Njengamanje ngizoke ngiyithinta nayo lephethe kakhulu abantu baka-government. Ngoba ngike ngibona bekhuluma kodwa angeke sikhulume kakhulu khehla ngicabanga ukuthi okuningi na ubufakazi. Lento ihamba ivusa inkulumo khehla yababona. Bayacabana njengamanje. Ekucabaneni kwabo labantu khehla kusazochitheka igazi. Kuba khona njengamanje ngoba ngikhuluma kunomphathi wamaphoyisa azoxoshwa. Angeke ngimbize igama lomuntu liyadura. Nalesi libize eqala asiqolela sithethelele. But kunomphathi wamaphoyisa ozoxoshwa. Njengamanje ngoba sikhuluma labantu laba bakuvuka umsindo lapha phakathi. Bayohamba futhi babonelana nabo bayoxoshwa nabalandelana. Ingakho umuntu uma efika into yokuqala ngihambe naye ezibeni ngiyomphahlela ngoba umkhulu lona uhlala la kodwa indawo yakhe ikhala ke lisesizibeni. Mangathi umkhulu ngiyamvulela nje kule ndawo kusho ukuthi zonke lezi zinto ezila ngaphephuka mkhulu. Angeke ngikhona ukuthi ngamvulela umkhulu aphume mhlawumbe ahambe emoyeni. Mangathiwa ngiyamvula bonke abantu abalapha ngathuka ke. Mhlawumbe dokotela ake singene lento lena. Ukuthwala into ekhona yini ngoba abanye abantu bathi ukuthwala into engekho kuyafika ukuthwala into ukuthwala into ekhona nje. Ukuthwala mkhulu kuyinto ekhona mina futhi njengoba kusho ngomthakathi wendaba ngiyindoda mina ethwalisayo ngiyindoda futhi ekhipha izithwalo ngiyindoda futhi ezithenga izithwalo. Ngisho kubantu abake sebathatha izithwalo mina umuntu makuthiwa unesigubhu ekhaya wathwala ngaso siyamhlula. Angeza kimi azosidayisela mina ibhizinisi lami lelo ngiyosithenga leso sithwalo. Owasithatha kumele aphi umuntu kodwa sesiyamxaka. Angabuya naso. Ida wathatha inyoka wathathani makuse kuyamhlula akeza kumina ngizomnikeza imali back angilethela leso sithwalo khehla. Ngoba labo bantu thina yilabantu